Let us worship him. Hallelujah. Let us worship. Let us worship. Hallelujah. Let us worship him. Shikabababobonarabos. Shinderebo, shikarabos. Let us worship. Let us worship. Ithi uhlala endumisweni. This is where God abides. This is where God resides. Let us worship. Rikabobosha. Rabashinderebo karabos. My Lord, my God. My Lord, my God. Sisasekuwo lo moya bathandekayo. Let us join hands. Let us join hands. Sibambe lesandla seduze kwakho. Uthi lo mhlabelela unto your name. Egameni lakho I will bring my sacrifice. But you are the sacrifice. You are the sacrifice. Nguwe lo mhlatshelo. Uma uza kuye uletha uqobo lwakho. Uletha wena njengomhlatshelo. Unto your name. Unto your name. I will bring. Baba nazi izandla ezihlangene ekuseni. Okuyisivumo sokholo lwethu. Nesibopho sothando. Baba wethu ingcwele. As I touch my brother and I touch my sister, I am coming with him or her as a living sacrifice. Uthe sinikele imizimba yethu ibe umnikelo ophilileyo nopheleleyo. Kube ukukhonza kokuqonda. Siyabonga ubukhona bakhe ekuseni. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Jehova Sebaothi. Siyabonga uNkulunkulu wasezulwini. Baba wethu ingcwele sisabambele sandla. Nasiya lesandla somzimba obuthakathaka. Nasiya lesandla senhliziyo ekhathazekile. Nasiya lesandla somoya odangele. Baba wethu ingcwele. We speak the uplifting. We speak the touch of God. We speak the restoration. Angabi khono yedwa khona kule ndawo oyophume engawezwanga amandla akho. Angabi khona kule ndawo oyophume engezwanga ukhuluma usebenza kithi. Father, we want to thank you this morning. Sikunikeza udumo nobukhosi. Siyabonga ukuvakashelwa yizulu. Baba wethu ingcwele sisahlanganyela kule nkonzo yendumiso. Abagulayo abaphile. Sahlanganyela kule nkonzo yendumiso. Ababuthakathaka bathola amandla amasha. Sahlanganyela kule nkonzo yendumiso. Baba wethu ingcwele abamoya odangele mawuvuswe. Because you restore our soul. Uvusa umphefumulo wethu namhlanje kuseni. Baba wethu ingcwele, we're in your presence. Sisebukhoneni bakho. Baba wethu namandla sinayo umunye uNkulunkulu. Asinale elinye ithemba. Yingakho namanje sabambene ngezandla. Sikhuluma ubukhona bakho. Sikhuluma ukusebenza kwakho. Sikhuluma ukuphula kwamagabade wenhliziyo
ukuze izwi lakhe liyimbewu lithola indawo lenza umsebenzi. Father, we thank you this morning. We thank you, Heavenly Father. We thank you nangenceki yakhe welele ngakithi ukuba Nkosi yamakhosi izoba isikhonzi nanamhlanje kuseni. Baba wethu encele, we believe in impartation. We believe in your spoken word. We believe in your living word. We believe in your rhema. We believe in your logos. Sidna namhlanje yenza umsebenzi. Wonke imphefumulo engaphansi komsindo wezwi lakho ayiphume kule ndawo ayiwezwile amandla akho. In the mighty name of Jesus. Unto your name I will bring my sacrifice unto your name. I will serve no foreign god. Bakhona bayakhonzwa. But as we stand here today, kubo bonke abakhonzwayo, we are making a declaration ukuthi we will serve no foreign gods. Hallelujah. Zongixolela mphathi womsebenzi nami ngizwe umoya ngathi asilandele umoya. Amen. Hallelujah. Shaleni moya ngcwele izandla. Sahlala phansi. Sithatha lethuba kwamkela bonke abasivakashele. Nina ningahlali phansi, ngisho nisazosukumisa sivakashi sethu. Amen. Yeah, I think we'll just flow. We'll just flow. Amen. We'll just flow. Amen. So ke bathandekayo, sibamkele bonke. Sinababa sivakashele namhla esingavamisanga ukuba nabo ngaphandle. Okay, we had a lot of visitors last week. Is there a hand? Oh, yay! How are you? You fine. You look fine. Bathandekayo sambonga uNkulunkulu. Ekseni nangivuka ngibona imvula iloku ifathaza. Ngithi maye lemvula yenzani? Izosivusela abazalwane bethu be-fair weather. Amen. Our fair weather Christians. Hallelujah. Bathandekayo, some years ago, kulaba bangazi lendlu yayiphelela la kunalezi insimbi. Iboda lalisakhiwa lapha lingakapheleli. Ngena umunye umkhulu wesihosho sevoice. Ngithola ngihleli nomfowethu uSigudla, abaye bamazi umfowethu uSigudla osewalala. Nafika wayazana noSigudla. Nafika xoxa. Uthi Ndlovu ngiyakwazi ukuthi ubuyaphi. Yeah. Kwabaqala kwethu kwazana nomkhulu uMasemula. And kuba nabantu uNkulunkulu abanika izwi for wena. Ninamba kithi. Abaningi bamazi umkhulu uMasemula. Na ukhuluma ngoJomo Sono. Bakudala bazokutshela ngePirates, bamanje bakutshele ngeCosmos.
nawukhuluma ngoKaizer Motaung bakudala bazokutshela ngoChincha Guluva bamanje bakutshele ngeKaizer Chiefs. So kunabantu othi nawukhuluma ngabo kube nento ethilo bahlanganisa nayo. Akwenzeki ukhulume ngomkhulu masemula umuntu kungafiki alliance enqondweni yakhe. Hayi ukuthi waqala ialliance. Nakafika la eWheatbank wayithatha kwenye level wayimixa kwenye level. Umkhulu, he has always been the friend of this church. Abaningi bethu benu nihlangana naye emncwabeni njalo emlindelweni. But with me umkhulu has always been in my heart. Uma sihlangana angimbuzi ukuthi umkhulu uNkulunkulu uthini. He just speaks a word libe ngelami. Manje ke namhlanje kuseni sibe nenhlanhla enkulu bathandekayo ukuthi umkhulu awelele ngapha ngakithi. Ithi iBhayibheli uPetru ethandaza ngelinye ilanga wabona umbono enye indoda yathi welela ngapha ngakithi eMakedonia. Amen. So ke nomkhulu siye sabona umbono sathi mkhulu akawelele ngapha, and umkhulu was so thankful. We love you. Ngisho samthanda umkhulu. Amen. We love umkhulu. Yeah. Siyamthanda umkhulu. Enhle kusithanda lelizwe la kuwe mkhulu. Manje umuntu angeke umhlukanise nelizwi lakhe. Ngoba umuntu akabi imbaxambili. Yeah. You are indivisible. This church loves you. We've listened to you. Bengikhuluma nomunye ufuna ukungixoxela indaba engiyaziyo. Uthi yazi umkhulu bekashumayela lapha kaMashisane so ngithi bengikhona. Noma sengitshela ukuthi bengikhona ufuna ukungixoxela ukuthi umkhulu bekathini. So ke bathandekayo kulabo abangazi ukuthi why umfundisi wala ekhaya excited so. There is a well of wisdom. There is a well of divine message. Kumkhulu kuneyiphethu zemvuselelo, kuneyiphethu zemfihlakalo zenhlakanipho kaNkuluNkulu. Njalo uma emaphambili abaphansi komsindo wezwi lakhe alikhulumayo kuba nezinto abahamba nazo. So kufikile enhlizweni yami ukuthi kusese unyaka usaqala umkhulu abe khona la phambili ke athi amen ke wethu kufafaza. Hallelujah. Ngisho nowena muyinenyanga yakhe ayithembile. Amen. Ukuba bengikwazi ukucula bengizothi inyanga enkulu. Hey. Ungayi lapho ngoba izamosheka lento. Hallelujah. Manje ke bathandekayo siyaphakama sonke simshayela umkhulu izandla siyahlabelela umkhulu uza ngaphambili. Hallelujah. Amen. Hallelujah, bazalwane. We are going to sing ifunde inkosi. Hallelujah. Mina ke umkhulu wangishadisa 20 years ago. Hallelujah. Nasemshadweni. Hallelujah. Amen. Thank you so much. We love you. Thank you, sir. Você
Ngiyabonga worship yethu. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Ake ngicele bahlale phansi. Ngingakakhuluma okuningi. Ake nginibingelele nonke egameni leNkosi. Wokuqala ngizobingelela ubuholi ngoba ngazi ukuqala ngobani buye ngobani. Ngathi ngiyabiza ngiyabhimba ngiqale phansi kanti baqala phezulu. Angithi ubuholi bonke bala ekhaya. Uma kungaba nabantu abawu5 kufanele kube nomuholi phakathi. 5. Hayi 10, 5. Ubuholi uNkulunkulu wabudala ngabomu. Uma ufunda uAdam waba nenkinga yedwa kwakosabe ngumholi phakathi kwezilwane. Waphumelela kuzinika amagama ukuthi wena so bezinganamagama. Bezingaziwa. Bekuyilwane nje. But waphumelela kuzibeka. Ngibingelela ngithi ngalawo magama. Ake ngibonge inceku yenkosi, uNkulunkulu wambizile phakathi kwenu. Wambeka la waba ngumelusi wenu. Ngesinye isikhathi uma ngumelusi noma ukhuluma izinto ezinzima abasakuzwa. Uthi ukhuluma bathi uqalile. Barabe konke lokwenu ubufuna ukukuletha. Ngoba kujwayela baze bandlule. Badlule nobizo lwakho. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi insindiso akusiye sonto elithile. Ngangesonto elithile ngasikasindiswa thina. Nkosi nibusise. Akusiye organization ethile. KaNkulunkulu. Kuthiwa uJesu uzele ukusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Siyamuzwa manje. Akusumsebenzi wesonto. Kuthiwa bonke abakholwayo bamele basinde olwakeni eluzayo. Siphephe kulo. Angikwazi ukufumayela ngazi ukukhuluma. Ngiyabonga Ndlovu, ngiyabonga Boya Benyathi. Akusilula ukucela umuntu aze la ngoba asifanani. Omunye uthi afika afake ipoison ongeke uyikhiphe. For 100 years. Manje akusilula. Uthi ungumelusi uyahlola uthi umuntu onjani. Ngasindiswa abazalwane. Uma ngithi ngasindiswa ngisho kudala ngithi. Angisho manje.
ngasindiswa 1964 uNkulunkulu wangibiza 1968 kusukela lapho ngamsebenzela till manje Musa kule minyaka yonke zange sengigule ngicala ukugula uma sengigugile uma umuntu athi uyagula bengibamsa ukubuza ukuthi ukholwa kahle wena kuyingozi uma into ungayazi ukhuluma amazwi ongeke uamele kusasa uNkulunkulu wangisiza ke ngaphila ebusheni bami ngamthanda uNkulunkulu strictly ngene ngamkhonza kahle futhi baze bathi lokhu kuyingwenze uyalazi lelo gama nina abadala niyalazi uNkulunkulu ke wangipha unkosikazi niyambona muzi haleluya abantu abasha manje bane style esihle uma athina sisikhoni uma baqala kubingelela baqala ngesithandwa sakhe azasho athi udlula nonke la bese uyamanga ukuthi yena ubuyaphi lo sadlula bonke la ubuya la emhlabeni uyaye toilet hayi umaya kasindluli ngasonke siyakhona haleluya uNkulunkulu wasibusisa ngabantwana abawu4 sazibula ngentombazana kwaba abafana abathathu seyigama nje sesibuyele futhi sihlala soyi2 sengathi zange sibe nabantwana hlekile ekseni isipedi sinamagama amahle manje utheni isipedi siyathukana asithukana isipedi sihle sinamagama amahle sithi umuntu umamdala akathunywa ahlezi ungaqala uthuma umuntu omdala ahleli phansi inhlamba labapedi babuza mfundisi ukuthi kusho ukuthini baza kuchazela uma basazi kahle isipedi akuthunywa umuntu omdala ahleli phansi umuntu omdala umeda umasukuma bese uyamthuma isipedi leso uma sasukumile uyamthuma manje ngiyamthuma kani ulele uthi uyacabanga ukuthi usho kubani lokho sinyathula yithi konje usalele ngenza imistake kumthuma njani alele fanele asukume kuqala bese ngiyamthuma bonke abagugile bayangizwa waye kitchen ekseni uma ubuya ngithi ngikhohla ukuthi ubuyele emva uma uthi ubuyele emva ngisaxoxa njalo ngiyabingelela ngalawo mazwi abantu abangangazi basenkingeni kakhulu bafuna ukwazi ukuthi ngizothini ngizokhuluma ngani unjani sangifunda nje kuyothatha 15 minutes ukuthi ungibambe kahle but abangijwayele sebayazi abanye sebajahile ukuthi ngawuthi bajahe kakhulu manje bazalwane la angilethanga okunye uthando lwebandla ayikho enye into lengizokhuluma ngayo into ehluphayo uma sikhuluma ngebandla sikhuluma ngezinhlangano singakhuluma proper ngebandla ngoba thina abafundisi sihlakaniphile siyakha amagama anganibamba ukuthi nizibone nibandla kudlula abanye aningizwisisi nize nizibone nikhukhumele too much kudlula abanye noma nixoxa alikho ibandla elifana nalo iBhayibheli alisho ngaloko uma iBhayibheli likhuluma ngebandla likhuluma ngabantu abaneqiniso ngokuthengwa kwabo uKristu uma uthengiwe kufana nesibongo sakho
ngivamisa ukuhlupheka ningixolele nini niyatshintsha isibongo ukuthi uma utshintsha isibongo kusuka ngempela sora ngikhuluma ngalokho but nizongizwa mama ngihamba ngoba isibongo uma ngikhuliswe ngaso lesi sinye noma singaqhamuka sangisiza noma sisihle kangakanani asangisiza ngoba lesi singisusela sangitatayisa sangibeka la manje nina nikholwa kumuthi nje isibongo zami ukuthi kusho ukuthi amadlozi akuhlupha niyangizwa uhlushwa yini ngoba ayakhamana enakana sihawu akahawukelani akuqeda nomsebenzi uhlupheke noch mo imali lokho angikhulumi ngako sawukhuluma ngelinye ilanga manje uma ibandla uzazi ukuthi wazalwa uKristu kulukhuni ukutshintsha ubuKristu ungatshintsha konke ungatshintsha istyle sokuphila ungatshintsha indlela yokugqoka but ubuKristu ngeke ubutshintshe aningizwa kukhona engimkweledayo la ke wangifundela izwi ngathi ngizompha amaswiti ngiyamkweleda mangithaba kushumayela ngakamkhwiphile isikweleti sami usekhona oh uyazazi woza kimi praise God ha buya siswa kanimanga yini wazi khokha sikweleti ngingakashumayeli uNkulunkulu ungibusisile bazalwane ekuphileni kwami uNkulunkulu wavula amathuba endaweni eziningi 1987 ngaya eMaputo lesikhathi kuliwa kakhulu ngawo shumayela khona uma ngifika khona ngathola abantu abakhona ba serious ngokukhonza ngoba impi khona uma ungakholwa ngafa manje bakudubula uphuma eminyango mangumkholwa wazi ngahamba noma nini ithikithi unalo ngaphumelela ukuthi uNkulunkulu angibusise eMaputo abasazi isishangano siseGaza province nala edrobheni but yonke indawo sithi mashangani bayamangala nje abasinjalo izwe labo lina 72 types yabantu angazi ngiyakwazi lokho siyabona ukuthi abantu abaningi kakhulu banamalimi amaningi kakhulu kwathi manje sengikupension bangibiza ukuthi ngize kubo sengigugile ngakhuphuka ngaya phezulu eChimoyi le kuhlala khona amandawe ngafika khona abasazi isishangano total nakancane abasazi bakhulumisa indawe bakhuluma nesishona nolimi lwaseMalawi uNkulunkulu wangibusisa ngabona lapho ukuthi abantu bayadumisa niyangizwa thina usisaphuqukile uma sidumisa siyazibamba ubona ukuthi siyaswenka manje uyazi uma badumisa bajuluka la worshiping team itshintsha amahembe bona ukuthi ba serious angani yangizwa indumiso kulukhuni ukuthi mani kungakafiki umoya ngcwele athi woga nawo ngisuke la ngafika le ngabo 1:30 ebusuku suke early la ekseni ngabo 5 sekudeni uma kufika le ngathola solo badumisa balinde ukuthi ngiyafika abakalali manje
eZimbabwe unkosikazi ngenaye kaningi abantu bakhona uma badumisa cha vele nifanele niphathe amaphe amabili kwezimpahla ngoba niyajuluka uyabona ukuthi business hayi thina ni unabona usinani thina siphucukile manje uyabona thina shaka mnandi thina siyafana neSwaziland naseBotswana same ne-style siyafana noma ngaku but uma uya kulama country ala duzana hayi badumisa bakithi Nkosi nibusa ngithi andumisi but ngisho ukuthi uyabona ukuthi basenkonzweni ngaba nenhlanhla ke ngahamba nonkosikazi saya oversee saba nenhlanhla amabandla more than 20 abasimema ukuthi ngizokhuluma khona hey ngakhuluma ngoba mina ngifihli angikujwayela ukukhonza abantu ngathi bafile izidumbu angikujwayele abelungu ngeke bafike kithi aningizwisisi nibobuka eAmerica ngoba kunama blacks Americans bayaphumelela kungena kule style sethu wena uthatha uthi phesha kunjalo akusinjalo nihlabelelo ngathi kufiwe akuna amen akuhlekwa ngathi mina la ngengihlale la anikholwa nini ukuthi ngishumayela abantu bathule ngathi izidumbu ungathi ngedwa hayi sukani mina ngwase Africa mina nginogqozi lokugcuma angilithengi nginjalo nje uma ngithi ngiyakhonza uNkulunkulu ngiba serious ngimkhonza ukuthi kubonakala hayi ukuthi ungathi hayi suka naso sontweni kungcono sisi ungathi kufiwe wadla isikhathi baphuma bahamba uyabona ukuthi umoya ingcwela ke khula basonta ngempela Nkosi nibusise sizokhuluma ke namhlanje ngendaba yencwadi yesambulo esahluko 2 sifunda from verse 1 to 7 ngizothinta ngebandla elase Ephesus ibandla lase Ephesus ngabisa ukuthi uma ngikhuluma nibobhala kuzokusiza ngiyangizwa nawe uzokwazi ukundluliselwa kwabanye ukwazi ukufundisa leyo ndaba uhambe nayo ibandla lase Ephesus alikaqalwa uPaul ngiyangizwa akuso Paul waqala ibandla lase Ephesus ibandla lase Ephesus lise provincini yase Asia iAsia inkulu inamabandla amaningi kakhulu aphansi kweAsia manje iEphesus inhloko dolobha yase Asia leli bandla liqalwa eEphesus bekunesithixokazi esikhonzwayo eEphesus basibiza ukuthiwa uDiana wabase Ephesus lesithixokazi besaziwa ngangokuthi bonke abantu base Ephesus bazi inhlanhla ibuya kulesithixokazi impumelelo yabo ibuya kule sithixokazi ama-business aphethwe ilesithixokazi uma uzoshumayela khona ungakhulumi kabi ngoDiana wabase Ephesus bazakwamukela ungabekisi ukwehluleka kukaDiana wabase Ephesus lesithixo ke akusiso sabaJuda no akusiso samaRoma lesithixokazi lesi asabezizwe ngiyangizwa abezizwe abantu uma bakhonza into bayihlonipha noma angabamba enye into akasuki kalula kungako nathi sithi sikhonza uNkulunkulu abanye banawo amadlozi phakathi kwethu azathi angikhiphe enkonzweni ngoba zanga sahlukane nawo singama-Afrika thina asithandi izinto zethu zihambe zibukeka noma kuphi eEphesus bekunaleso sithixokazi ke sikhonzwa ke iEphesus thank you sis mara wena umuhle ne Nkosi ukubusisa iEphesus
indawo eyihaba niyazi haba la kukhwezwa khona imikhumbi la kukhoko abantu uma itransport igcwele khona eEfesus bekunezilimi zonke ezikhona eEurope niyangizwa ngoba bekula itransport izitshintsha khona kunjengokuthi uma usuka la uya phesheya nifika nitshintshe eAmsterdam bese niya yonke indawo uthola nezizwe ongazazi eEfesus ibusiness behamba lula manje nevangeli bekulula kuhamba kwalo ngoba izinto zokuhambisa ivangeli bezitholakala nabantu abakhona lapho batholakele kungakho ke iBhayibheli akusincwadi yokufundwa nje sifasiyazi anganiyangizwa ngibhlungu ngoba ngeke ngishumayele njengabavangeli neso mara uma uzolalela uzozuza something ushilo uNdlovu eEfesus kwabese ngePentecost niyabona iPentecost angifundisi ngePentecost ngizonifundisa ngelinye ilanga uma uNkosi ivuma uma ngifile nakhona nize emgcwabeni ningawari nifike nisho ukuthi wakhuluma iPentecost beku ulimi lwesiHebheru ukusuka le eGibhite ukuya ehlane kwathatha 50 days kungakubathi Pentecost leli gama Pentecost lisho 50 days kusuka eEgypt ukuya kuphi ehlane kwaba yi50 days kwaba yiPentecost kungakho ke lelo suku abakhohlwa kuligubha niyangizwisisa hayi ukuthi ukwehla kukaMoya Ngcwele no sihumusha kabi ulimi lwesiJuda i50 days kusuka ekwenzeni iPhasika ekuphumeni kwabo babala izinsuku zaba u50 seyini Pentecost niyangizwa bazalwane akusukwehla kukaMoya Ngcwele uMoya Ngcwele uwehle ngale date yePentecost fana noJesu bethele ngesukulwane lwesabatha ngosukulwane lePhasika hawu kanti nibuyaphi ngihlangahlanganisa ngaboma ukuthi uzwe kudayeke la iPhasika okuhlaba leyamvu leya bayidle nopelepele badle baphume kusuka lapho ke kuya ehlane it's 50 days iPentecost seniyangizwa manje ngePentecost ke waye ngikhulume ngePentecost ngoba la sikafundi ngayo anasikafundiselo ngiyakhuluma waye ngisikhulume ngePentecost ngifuna ukuthi kuqaqe ukuthi ibandla laseEfesus kunabaJuda baseEfesus abahlala kuphi eEfesus uma kuna lemikhosi bayakhuphuka baye eJerusalem akwenziwa umkhosi noma kuphi ungumJuda ngeke uthi awunamali uyasukuma uye eJerusalem manje ke bayile eJerusalem ngesikhathi sani sePhasika niyangizwa sebabala 50 days fanele babuyele kufuthi eJerusalem niyangizwa sekubanjwa kuthiwa emikhosi yamadokodo ngoba kuhlangane nePentecost ukuthi uma bafika uMoya Ngcwele wehlake bakhuluma ngezilimi niyakhumbula ukuthi kwaphenduka abantu aba more than 3000 niyakhumbula abanye ke kule 3000 ngilabo abasuka eEfesus seniyangizwa manje abanye abawu 3000 ngilabo abasuka eRome kungakuPaul akaqalanga ibandla laseRome uthi afika wathola abazalwane bamenzela indawo la angahlala kahle khona ha ubuyaphi lo mfundisi wala eWitbank not ekudedi khona la eWitbank kungakho ke lo lwazi sifana sininikeze lona ukuze wena uzokwazi ukudlulisa aba angukunika amanga hamba uyohlola ngalendlela ungahlola ngayo aningizwisisi hamba ohlola ungathathe emlonyeni kuphela bozihlupha manje ke leli bandla ke licalwe abazalwane abasuka
ku Pentecost abagcwalisa ngamandla kaMoya Ngcwele. Iyo incwadi kuphela ekhuluma ngokuthi kwenzekane eEfesu. Uma nifunda isahluko sika 19 niyangizwa verse 1 to 3 nizothola lamagama kuthiwa uPaul umafika uthola abanye bashumayela. Nike nakufunda ngithi uma bashumayela uyababuza ukuthi nike namamukela yini uMoya Ngcwele. Bathi zane sesizwe nangaye. Mara bashumayela njengawe so. I was next nguMoya Ngcwele. Was umoya wesonto. Praise God. Lezi ndaba zimnandi. Ake sifundeke verse 1 to 7. Sengizokhuluma ke sengichazile incwadi yabaseEfesu. Angithi uyayazi ukuthi iqale njani nokuthi uPaul uma afika khona ufike njani. Verse 1 to 7. Nisifundele ngalamahumusho amabili isingisi kanye nesizulu. Amanye amahumusho akhona yebo kwathi asiwase ngiyabonga. Hey ngiyasula man hallelujah. Amen. Praise God. Funda ma. Ifundela ngalendlela abathandekayo isambulo 2 uzoqala ku1 kuya ku7. Thank you. Kuyo ingilosi yebandla laseEfesu loba ukuthi nabo akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene. Ohamba phakathi kwezinti zezibani eziyisikhombisa zegolide uthi ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho nokuthi kawunakubamela ababi wabavivinya abasho ukuthi bangabapostoli bengisibo wabafumana beqamba amanga. Number 3 unokubekezela wakhuthazela ngenxa yegama lami kawukhathalanga kepha nginalokhu ngawe ukuthi uliyekile uthando lwakho lokuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona uphenduke wenze imisebenzi yaqala. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilisuse uthi lwesibani sakho endaweni yalo uma ungaphenduki. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamanikelawu engiyizondayo nami. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakunika ukuba adle kuyo umuthi wokuphila oseparadisi kaNkulunkulu. Amen. Siyabonga sisi. Siyabonga yazi. Ufunde kahle. uNkulunkulu akubusise. Ukhona umunye ofunda ngolunye ulimi? Yabona bese asinika imaswiti. Ngako lokho bese nithi siyakhetha. Ngeke usunike. Unekhona uma ngekho ngiyaqhubeka. Sengiyaqhubeka. Ngibongile Ndlovu uma isikhathi sishaya uphakamisa umunwe wena. Please. Ngoba hey the engineer futhumala isaboni nesikhathi. Yabhadla kana abantu sebazi. Sesizwile ukuthi ibandla laseEfesu ibandla elinjani. 2 ibandla laseEfesu ngilo likhipha abaholi ababest abaphumelela ukumelana nezimo zenkolo. Uma sifunda ichurch history kukhona uKilcup owaphuma eEfesu abaphumelela ukuthi bamelane nenkolo yakhe wala. Siyaqala kubona abantu ukuthi ba strong njani. Ibandla laseEfesu ilona lokuqala elamukela umuntu asemusha young man ukuthi azohola ibandla uTimothy. Amabandla omuntu omusha bamethembi. Kunezinto ezenza ukuthi bangamethembi. Umuntu omusha utshintsha nendawo zokuhlala. Nendawo ayicabangayo. Hayi ukuthi uwenza izono. Kusasa nje angakutshela ukuthi ngifuna ukuhlala eCape Town. Uthi waziba nathi ngidina ukuhlala la eWitbank. Umuntu omusha ke loyo. Hallelujah. Kungako kubangamethembi. Angakutshela ukuthi ngiyakuphi. Ibandla laseEfesu ilona esithola uTimothy aphethe ibandla elikhulu kakhulu laseEfesu. Ibandla laseEfesu ilona eliphumelele ukuveza ukuma kwamaKristu
ukuthi amaKristu abantu abanjani. Siyafisa abantu bala eWitbank bafane nebandla lase-Efesu. Ibandla lase-Efesu belahlonipha ubizo lomuntu obizwe uNkulunkulu. Aningizwisisi. Belimhlonipha kakhulu. Kungako lithi kuyo ingilozi yebandla lase-Efesu. iBhayibheli malibiza ngengilozi lisho umuntu oyisithunywa. Isithunywa ke asinamlayezo ngaphandle kwalomthumile. Akakhuluma into angayazi. Khuluma into le anikezwe yona. Kungako ke inceku yenkosi la ayinako kunye ngaphandle kwalomlayezo akunikezwe wona. Nina nisebenza nenceku yenkosi, umbono wenceku yenkosi niyangizwa bazalwane. Siyawuseka asibi nombono phezulu kwakhe. Hallelujah. Ngiyashumayela noma ngenzani? Ngiyashumayela ne? Netso. Kungako ke ibandla lase-Efesu kuthiwa kuyo ingilozi. Ngamagama ukusoleka kwebandla akuqala kuyo ingilosi iyaziswe ukuthi ibandla liwe kuphi. Ibandla liswelani. Uma ngize la uNdlovu obona ukuthi nginesidingo sokuthi ninganisizakala maskini kimi. Niyangizwa? Hayi ukuthi ngcono. Hayi ukuthi ngishumayela ngcono kunaye. But uyabheka ukuthi njengengilozi yaleli bandla nidinga ini. Nkosi nibusise. Angishumayela ibest kudlula uNdlovu. Ngangisangene la. But ngilethe umlayezo ongenza ukuthi ukhumbule la wekhona. Nkosi nibusise. Kulo ibandla lase-Efesu incwadi yesambulo ibhalwa uJohane. uJohane lo unenkinga enkulu kabi. Umama wakhe wabafaka enkingeni. Ngesikhathi bomama bayahlupha. Wasuka umama wabo wafika kuJesu wathi labafana bami boyi2 ngiyabacelela. Akusingibo bathi bacela ni. Lo mama wabo wathi ngiyabacelela labafana bami abawu2 uJohane noJakob ukuthi uma ufika ezulwini omunye ahlale ngala lo munye ahlale ngala. Wathi mama ubaqalela into enzima ngoba ngeke bakhona ukuthwala izinto ezibhelene nokuhlala ngapha nangapha. uJohane kungako ke akekho umpostoli wahlupheka njengoJohane. Ungaze ubuze ukuthi uyakholwa na? Ungaze ubuze ukuthi uphendukile na? Akusilula kohlala eceleni kaJesu ungakadlula ezilingweni. Hallelujah. Nini ngamaKristu nihlupha kabi niyabuseka labangakaphenduki bayamangala ukuthi manje yini nichazwa yini. uJakob is the first man owafela inkolo phakathi kwabo bonke. Akafanelanga inkolo nje wathathwa ufinikiswe stadium bambulala phakathi kwabantu bonke ukuze abantu babalekele ubuKristu. Kungako unina wabafaka enkingeni ukuthi bafuna ukuhlala ngapha. uJohane babaleka bonke abapostoli wasala eJerusalem. Abaningi bachaza into eziningi angeni lapha. Nethi iBhayibheli ngilo ngimala eBhayibheli lisho khona. Abanye bathi wahudulwa estradini ngamahashi. Ungangifaki lapha. Eyakho leyo. Into enginayo ukuthi umbuso wamelana nenkolo ukuthi umuntu oyipoison ngoJohane. Ngoba bonke amaKristu ayasizwa uma sithi stop it ba stop. But lo akastop. Basi bathi into engcono yini ile ncwadi emhluphayo asimkhipha amehlo. Ukuze angayiboni le ncwadi wakhishwa amehlo. Kwakhana ahlanya kakhulu.
Aningizwisisi ukukhipha kwakhe amehlo bamlola wakhalipha washumayela kwinskathi noma ungasiso but no uma kunjiya somlahle ePatmos esicingini sasePatmos ukuze bangamboni bamlahla khona bazi ukuthi ePatmos bophila 3 days sesifone enhlanhla ilwane ziphuma elwandle zokudle aningizwisisi ngaphandle kwendlala ubulawe izilwane but uNkulunkulu wethu umuhle wamlondoloza phakathi kwezilwane wamgcina nawe angakugcina thembeka kuye uzothembeka kuwe asikholwe inkolo ephelela la lethi iBhayibheli bathi bazomhlola bamthola khona uma khona athi kuleli phoyisa elizila athi bisincwadi ngibhale abesulethi incwadi athi bhala ukuthi ngosuku lwenkosi ngabona lokho akubhali yena kubhala lo muntu bathi bakhipha amehlo kanti bafaka amehlo dangerous abona ngaphesheya kungakwathi kulo ibandla lase-Efesu nginaloku kuwe ophethe izinkanyezi nathi la usiphethe uthi nginaloku kuwe niyangizwa ene wena unezinto ezinhle one uyabahlola abantu abaqamba amanga bathi bangabapostoli mangasibo nibokhumbula ukuthi uma sikhuluma ngabapostoli sikhuluma ngosiko lwesiGreek hayi lesiJuda singahlanganisi isiGreek umpostoli umuntu obone lo amthumako ngeke uthi ungumpostoli ungakamboni ngamehlo umuntu onjani okuthumayo ngoba abapostoli kungako uPaul bangamamukeli ngoba uphenduke eJesu ahambile ubathi uyaprove ukuthi ngimbonile bengile eThasu wafika wakhuluma nami 3 years bathi ubongekho uma bambulala 3 years yakho umgugu ngoba umpostoli umuntu ombone ngamehlo uma ufika encwadini yabaseFesu ngoba bekunezisebenzi eziningi bese uthiwa kunesiphiwo sobupostoli hayi ngoba umbonile uthini manje isiphiwo sobupostoli kusho isiphiwo sokuthunywa isiphiwo sokuqamba umsebenzi isiphiwo sobupostoli singathi ungumpostoli aninangizwisisi asasho ngokuthi ubiziwe wambona sibona lezi zinto onazo ubuya philo wala ibank akekho eJozi ula ibank manje ke la uthi loba ke ukuthi ngiyayazi imisebenzi yakho 1 ubatholile abaqamba amanga wabavivinya ukuthi akusibo bapostoli ngamagama abazalwane thina uma singabazalwane ubuholi kufanele buhlola abantu bathi basindiswe bengasibo yena sukuvuma kuthi hayi iBhayibheli lithi ungahluleli uma ungaphila uphili man ungasinyanyisi uma ungaphila uphili ngeke uzuphile ngoba unathi futhi uyinkinga wena utshontsha ukholo amanga ngathi singabhala ngeBall pen ukuze singasuli sikukhumbuze ngaleli langa wakhuluma amanga ngaleli langa wakhuluma amanga lithi iBhayibheli wabathola baqamba ini amanga akabamelanga ngamagama ibandla line right yokukhuza ububi aningizwisisi abazalwane wamkhuza umzalwane ukuthi wena kuhlale phansi silungisa izindaba zakho uyaphuma kuya kulelinye isonto namzala angeke ngihlale lapha amasonto maningi uyagula ngalokugula sikakulaphi kuyovuka khona le Ngishmayile njani kodwa netso ngamagama wena ke
ovumayo ukukhuzwa ungumntwana kaNkulunkulu. Hlala kulungisa indaba yakho. Awuqoshwa. Fana noma intombazane ingakhulelwa, ayifanele ingayezi la esontweni. No, ku wrong lokho. Fanele eze simkhomba uthando alungise nensila yakhe. Ngoba ngumntwana wala ekhaya. Ikhaya lakhe likuphi? Ileli nithaye kuphi? Bese nina bomaqinasi uzala neziswanyana okasichat nokushata phuma. Mara nina bomaqinasi ndini? Jesu unibuza. Fanele umuntu umonile afike nakumholo wathi ngonile. Amthethelele azathi umntwana amhlala la. Ungenzi lutho ukuze uNkulunkulu akupholise. Niyangizwa bathi uvulela ububi aningizwa. Ekhaya siyamkhuza umuntu asimxoshi. Aningizwisisi. Ekhaya siyamthethisa umuntu asimxoshi. La kusekhala lakho likamoya la. Awuna right ukuhamba silimandini uyapi? Bathi mina ngikwatile. Bakathi isonto ngileli kuphela. Siyakusiza. Lethi bathola baqamba ene amanga. Kuleli verse le 6 nizobona kuthiwa kunesifundiso samaNikolawu. Lesifundiso leso siyahlasela amabandla size sitaka samabandla amaKristu. Lesifundiso lesibi ngangokuthi siyehlisa amandla evangeli. Lesifundiso sithi uma usindisiwe nami ngisindisiwe singcolisani. Niyangizwa. Bathi wakwabona wena Bishe ngakhuluma. Ningizwile. Bese uthola ibandla libolile ngenxa yalesifundiso samaNikolawu. Kuthiwa umuntu usindiswa emoyeni. Umzimba. Nazi umzimba ubuthakathaka basalwane. Umoya uyavuma. Kusho nini? Lithi iBhayibheli ababavumelanga isifundiso leso ngoba naNkulunkulu uyasizonda. Asifanele bezelwane uma sifundisa ivangeli sifundise nezinto zobuthakathaka. Ivangeli li clean. Angithi namanje ufuna ukuzothi lo muntu wesonto uzosifundisana. Ngaba sibiza abantu besonto. No, mina ngisuwe sonto. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Anginasonto mina. Sebandleni likaKristu. Owazi uzamina ngegazi lakhe. Lithi izwi ke uyabazonda nabo. Angithi ngamagama nawo ungaphili kahle ulimaza ibandla. Bathi bayashumayela mara basho umuntu oyiwani. Mara wena uyimpurelani ngesindrebele man awuvuthwa. Kunini bakupheka? Mara uphuma unetso ngespedi uphure. Awubutshwe. Ngeswati uyimbaweni. Labantu laba ngeke sibaswele fanele babe khona phakathi kwethu. Abanye benza ukuthi sihlola inkolo yethu ngabo. Aningizwisisi. Uma wena ungenzi kahle ngiyakuhlola ukuthi mara ngifana nabani. Nobathi ngiyahluleka ngifana. Kanti wena usiza mine. Ene uma kuba nomuntu okuzondayo uyakusiza. Ngeke uwelula. Ngoba ufuna jabule lo. Praise God. Kungakwathi uJesu bazonizonda ninenijabule. Ngoba bakuzonda bakulinda mfana kithi. Angiphumelele kule ndaba yami ke. Lithi iBhayibheli ke into anayo uNkulunkulu ngebandla noma ngileli lethu zonke izinto niphila kahle niyangizwa zonke izinto niyamelana nazo nezifundiso zamanga nizifuni niyangizwa zonke izinto nihamba kahle but niliyekile uthando lokuqala na ingozi yebandla
niyafakaza niyathandaza niyadumisa but akusesengileli uthando lokuqala angani niyangizwa nawe uma ungazihlola usafana nakuthe kuqaleni iba fair man iba fair khuluma iqiniso awusafana nalesikhathi ungena awusafana nalesikhathi usakhonza ngoba liyekile uthando lokuqala kungakwizinto zebandla uma sizenza ziphumeleli ngenxa ukuthi uthando lokuqala lehlile noma singathi sifuna ukwenza ngeke siphumelele ngoba uthando encwadini yokuqala baseKorinte sahluko 13 uqala kuverse 4 ugcine kuverse 6 nizothola lamagama uthando linezithelo zalo linezimpambosi eziveza uthando aluzenzisi uthando aluzigabisi uthando aluzifunelo kwalo uma siyekela uthando ibandla lindawo uPaul umafunda incwadini yabaseKorinte sahluko sika 9 niyakhumbula besibili ukhuluma ngokuthi abantu abanikelayo banikela ngothando bayazikhethela angeke unikele ungathandi ibandla linamnikelo ngoba uthando lupholile aningizwisisi kunezinto esingazenzi njengebandla ibandla lase-Efesu lahluleka kwenza izinto ezinkulu ngoba kwaphela uthando niyangizwa bazalwane imisebenzi emihle esinayo singahluleka kuyenza ngenxa yothando wena uma ula usalithanda leli bandla njengasekuqaleni hayi khuluma iqiniso wena ungani uyalihleba uyazi umuntu okuthandayo akafuni ukuhleba uma bangakhuluma ngomuntu omthandayo bathi hey lo mfana ugane intombi embi uzoba phendula unihluphe ngani kana bagane nina yini ngoba ugane bani ngoba uthando liyasibekela thando liyaphumelela ibandla leli ilast trumpet uma lifuna ukuphumelela asibiyeleni uthando lukaKristu sizokwenza konke ngentokozo aningizwa hayi mara ningizwa niyangizwa bazalwane ningizwa kahle uma nifunda lesahluko sika 13 kwabaseKorinte uverse 8 kuthiwa konke kuzophela but uthando ngeke liphele uma sifuna ukuya ezulwini asimthandeni uKristu ngenhliziyo yethu yonke nangomphefumulo wethu wonke uma abantu bakhuluma ngathi ngeke sihlabeke ngeke uyazi uma ungangitshela ukuthi ngihlala emkhukhwini wakho yini lo mkhukhu ngiyawuthanda umkhukhu wami nguthanda unetha ongizwisisi ngithenga amasofa unetha ngiwafake phakathi ngiyawuthanda aningizwa kahle awuna kungitshela ukuthi anginamkhukhu owami uma ufuna ukubona ukuthi abantu balithanda ibandla fanele leli bandla ulithande usemsebenzini namhlanje ngikhuluma la ngeni fanele emsebenzini usho ukuthi kunelinye ikhehla lifikile ngoba uthanda leli bandla uthandi mine la ngitshela ukuthi umuntu uma uthando lupholile uyaphuma emsebenzini bambhadala imali enhle yayishiya aningizwisisi ufana nomfazi noma ungamthengela imoto umthengele nendlu enhle laphela uthando uthi brother angisakuthandi ubathi manje ngangikuthengela imoto imoto ayinandaba mara wena angisakuthandi le moto ke hayi naye ngayishiya ukwaphela uthando ushiya nento oyithandayo kungako ke ibandla malingaphelelwa uthando aningizwisisi bazalwane uma sila asithandaneni sizokwenza into ezinkulu asinamali but uthando lenza imali asihluleki thina ngoba senziwa uthando lethi niliyekile uthando lanini lokuqala angithi ngamagama othando lokuqala li strong kabi uyazi li strong ngalendlela intombazana inganatshali
ima eduze nepali imvula ina ithuthumela ume nomfana ubathe awuzwa amakhaza enothando aningizwisisi ekhaya nasi ngubo yini sikhona sorry bazalwane zikhona niyangizwa zinjani izinto zikhona but uthando luyamangalisa wena uyamthanda yini uJesu umthanda ngalendlela angakulahlisa utshwala bakho angakulahlisa ukubhema umuntu omthandayo umathi lokwa ngokufuna kunabantu abahlukane nabangani ngenxa yothando pho awuphumi ngane ezonweni uma umthanda uJesu uliyekile uthando lwanini lakuqala encwadini yabaseGalatiya sahluko 5 verse 22 nizothola lamagama ukuthi isithelo sokuqala sikaMoya Ingcwele uthando niyangizwa isithelo sani ngamagama uma ulahlekelwe isithelo sokuqala ngeke uphumelele isithelo sokuqala yini uthando bese uthando ke liba nezimpambo sithali izenzisi angani yangezwa lalelani isithelo asidliwa nguwe sidliwa ngilabo abaseduze nawe isihlahla asidli isithelo saso kodwa isithelo thina sizokha senzeni sidle uma ungumzalwane unganalo uthando uthi uPaul uyinsimbi encencethayo umsindo nje la ebandleni ngamagama thina ukuze siphumelele la elast trumpet asibeni nothando siyekile izono bazalwane asikhuluma iqiniso leli bandla lisolwa ngezono but lisolwa ngani ngothando niyangizwa mayini bahle mara niliyekile uthando lokuqala uthi umfowethu ngafika la vele ngafika la indlwanyana lebe incane ngathi kubo nizokhonza la nina bangibuka bathi usho ukuthini mababa bazothi indlu sesinayo ngathi wasuka sibonga ukuthi idream yavuka kubo lokuba kuqala kwabaziqalela igama labo lokuba kuqalela baqalela ukuthi uNkulunkulu uluthando siyamthanda manje why nine uma nibajoyinile ningaseki umbono wabo awukangitsheli lokho ungathi ungitshelile bangakusekeli bangakusukeli uthando bazalwane ebandleni uma singakhuluma ngothando uthando ngesinye isikhathi singaze sibeke umthetho akusiloko hagana lelo uPaul mabhala encwadini yabaseRoma uthi uthando lobuKristu lolo liphelela kimi nawe alenzi imisebenzi aningizwisisi lolo lokuhaka alenzi imisebenzi liphelela la kimi nawe ungangaka kani ubongikhuluma ngami ngapha ubongihleba akusinkinga lokho ungangaka kani ungizonda akusinkinga lokho uthando lobuKristu lo akuhluphi but uthando esikhuluma ngalo ngilele lenza imisebenzi la ebandleni uma sikhuluma ngomnikelo asikhulumi yazi kunabantu bazalwane ngendlela bangamthandi ngawo uNkulunkulu abasamazi ukuthi wabanika indlela yokunikela ukuthi i10% akusumthetho neyazi 10% okweshumi akusumthetho hamba ufunda iBhayibheli lonke uma kungumthetho uzongitshela mina ngizokutshela ukuthi uyagula wena okweshumi kudala kunoMose uMose nguye oze nani nomthetho okweshumi kuza noAbrahama emseni uMusa uma uphila ngoMusa ufanele ukhiphe okweshumi uma ungakakhiphi uwile silimandini lesiphukuphuku lesi okweshumi akubalwe imali eningi imali encane kunayo yonke okwesihle imali eningi kakhulu nje la akusuwe sihle lo ukuyenga uNkulunkulu lo okwesihle kuthiwa imali yenhliziyo evumayo faka ungene bo 500,000 la wesihle uma ufunda eBhayibhelini wesihle ngowakhe izindlu
namhlanje size siyanigulegisa ngoba nikwazi ukunikela umnikelo wesihle ya inhloko yendoda 3000 rand Bhayibhelini 3000 rand yini kumuntu lo hola imillion ucindezela abanye sifanele sifike lapho uma simthanda ngizonikela ngothando aningizwisisi anginikeli ngomthetho wesonto nginikela ngani ngothando okweshumi ngibonga ukuthi ungiphila insuku ngasebenza thanks bonga akusimnikelo kwenza lokho bonga kulukhulu nje kokhipha lo ukubonga amara niyagula ne angisho nini but ngishokini sengiyigcineni lithini niliyekile uthando lwanini laqala ngamagama thine la uma singahlolwa ngothando lwethu lokuqala lisafana yini asikhuluma angithi mina nenza izono angithi anikholo ngithi asihloleni angithi iBhayibheli bazalwane lisibuko ngivamisa ukuthi uma ungumzalwane ukwazi ukuzihlola niyangizwa kuneziphiwo ezo9 kunezithelo ezo9 njalo uma uphila zihlole ngazo niyangizwa izithelo awufostelwa uyafostelwa ukuthi ube nazo zonke zoyi9 but iziphiwo uyakhetha osithandayo niyabona ukuthi awucindezelwe uma ungasifuna usifuna ngeke ukuthi ngikhulume ngezilimi kana ngezifuni ungangifosteli ungathi ngiprofeti kanti mina ngifuni vele lo prophet ngikwathisa ukuthi uprofet ufanele njalo ngijuluke ngifuna imlayezo obuya kuNkulunkulu ngizonitshela kanti nina nufuni angiyekele okhuluma ngezilimi fanele ngikhulume ngiphinde ngizihlole ukuthi le ilimi niyazizwisisa uma ngingazizwisisi kufanele ngikhuleke kube nomunye azohumusha hayi ngiyekele niyangizwa angifuni angicindezeli bese lithi noma ingcwele uzongipha ngokuthanda kwakhe but izithelo must ngibe nazo zoyi9 ngamagama uma ngumKristu unganazo izithelo ukuthi uJesu uthi leli gatsha uma lingatheli lenziwani nje wena unazo hliphi xololo usiqinela nje mara unaso athi mzala mina vela ngisazi awusazi nje nasinye isithelo angukusizeke ungaba nalo uthando isithelo sokuqala leso niyangizwa bazalwane akusindi ukuba nosithelo ngakho ke namhlanje indaba yami khumbula la wekhona uma ungaphenduki leli gama ngilithandi kahle ngoba kukhuluma uNkulunkulu muthi silikhulume uthi uma ungaphenduka uyeza uzosusa lesibani niyangizwa uthi uyeza kanti nifunde njani uthi uyeza uzosisusa hayi sisuswe ngumuntu yena uNkulunkulu qobo uthi fanele sibuyele ethandweni lethu lokuqala ukuze angasusi ini lesibani niyazi isibani yini umoya ngcwele osiholayo umoya ngcwele osibonisa iziphosiso umoya ngcwele okhuluma phakathi kwethu umoya ngcwele osilulekako umoya ngcwele osikhuthaza ukuthi senza kahle uma ngasuka ke sizoba yini uthi uma singaphenduki akathi uzosusa uthi uma singenzeni ukuphenduka akusuka uvuma izono ukubuyela endaweni yakho kule track ubogijima kuyo Mariyangizwa ake sihlole njengebandla eLast Trumpet sisahamba yini ngothando lokuqala bathi umbizele lokho yazi uNdlovu abafanele umusasitshela angazi awubiza leli khehla lizositshela kanjani umhlanga uzobathi asinalo uyazi Maria sihlolela sinabafundisi abangashumayela ngcono manje hayi lo anyanya ngibani umtshela ukuthi thina sinalo uthando hey ungaguli wena khumbula la uwe khona hayi mine wena khumbula la uwe khona abantu abaningi la ebandleni balethwe nguwe
awusabalethi manje khuluma iqiniso awusadobi ngizokutshela indaba zakho ufuna uprofete manje ngoba lamalanga niyathanda amasonto anuka nawo ngakunuka nje manje sengishilo maye bantu bayakuthanda ukunukwa yo bakutshela bathi une pain la athi haleluya ngimi loyo awukaphenduka ulethi pain mara wena awukabuyela ethandweni lakho lokuqala ya uyangizwa athi uyabona enhloko yakho ishangala haleluya shangala boy izophola inhloko mara uliyekile uthando lokuqala kukusize ngani singabuyela sonke angani yangizwa ababuyele bazalwane sizobabona ngemisebenzi ngokunikela kwabo ngokuhlanganyela ezintweni zonke niyakhumbula izenzo isadlo 2 uthi ibandla uma libuyele liyahlanganyela ezintweni zonke elihlanganyela ngisho nasemthandazweni naseyifundisweni zabapostoli ngoba ibandla leli elibuyele ethandweni lalo lanini asibuyeli yini bazalwane umnyaka sawuqala ngithi uma ngeke sibuyele ngeke siuqede kahle lo mnyaka ngeke senze lutho asibuyeleni othandweni lethu lokuqala ngithani kholo ngikushilo lo ngithani kholwa ngitheni mahedeni ngitheni bantwana basathani nini manje ningangisukeli-ke ngithi asibuyeleni othandweni lwethu lakuqala ake siyoxoxa ngale ndaba sihlole semakhaya sike sifonelane nayo indaba engishiyekile namhlanje ukuthi mara mzala sesenjalo na sisesothandweni lokuqala hayi khuluma iqiniso ngiyakholwa ukuthi njengoba nifonelana nizovuma izono zenu angani niyangizwa uzothi uNdlovu uzobona ngeyithelo ukuthi ngempela ibandla libuyele mina bazalwane angishumayeleli ukuthi nina ningiphi imali angishumayeleli ukuthenjwa ngishumayelela ukuthi wena uphile kamnandi uthola umvuzo wokulalela izwi uthole umphumela angikwazi ukushumayela mara uma ungathi ngikufundisa izinto ngakufundisa ngibosara lapho bamane bayasangana nje umuntu ufanele enze izinto ayifundayo kubonakala ukuthi ngumKristu uma ngikhulumela namhlanje izwi la namhlanje ukudla kwenu kwanamhlanje isinkwa senu sanamhlanje uma umzimba udla kahle ubone yakhukhumala angani yangizwa umzimba uma uphila kahle uba nezithelo uma ngempela udlile ukudla kwanamhlanje nginesho ukuthi umphumela ukudla kwakho kuzobonakala ngiyakholwa yiloko uNdlovu ucabangela nini akangibizi ukuthi uzongenza ishow la ufuna nini niphile asibuyeleni othandweni lethu lakuqala ake sixoxe ngale ndaba niyangizwa kodwa niyangizwa siyahambisana sizobuyela sizobuyela na kanti sifundelani why size singenzi singabenzi bezwi thina asibo abantu bokulalela kuphela siyalenza leli bandla leli akusilo lomuntu elikaKristu anakakhiwa ngaphezulu kwaNdlovu nakhiwe phezulu kwaKristu azinike umathi yena niyekile uthando lweni lokuqala ukhuluma iqiniso uyalibona benifuna ngishumayele njani ngitsheleni phela nifuna ngishumayele njani nathula nje sengigcinile uNdlovu uzophetha lalelani bazalwane uma sifunda izwi sifundela ukuthi nenze uma kuthiwa sibuyeleni othandweni lokuqala asibuyeleni khona izibusiso zakho zilapho angazi uyangizwa impumelelo yakho ilapho ukuthi uthi uNkulunkulu kunini ngithandaza sesi akangizwa nokungizwa ngifuna umsebenzi ngibathe ngiyazila hawu do lalela uliyekile uthando lokuqala
lokumthanda naye sabheke wena angazi uyangizwa uthi ubuyela kuye sizobuyela ngiyamthanda nizwe bazalwane ngiyacabanga ukuthi ngeke nisaphinde ningimeme ne ubuholi lapho bukhona bukwate bufile haleluya ngiyakholwa ukuthi lokho ngokushiye la kuzokuphilisa 20 years ago uzothi umuntu uyalahleka ukuthi ngikhumbula ngayeke ithando lami lokuqala angibuyele ngoba uyamthanda uJesu noma usathana ngakuwisa akwenza isizika but buyele ethandweni lakho lokuqala angazi uyangizwa noma abantu bangakhuluma ngawe azi ukuthi uthando bani Nkosi nibusise salala ngiyabonga Asimshayeleni umkhulu izandla. Thank you so much. Thank you so much. thando Hallelujah. Last week, nekhumbula imvula ya last week. Beshaya imbani nani. Hey anamhla yasimanzisa. Iza slow. Amen. We needed this word, eh? Amen. Yeah, ukuthi ke siphinde ke silo. Ngihleli la phansi ngikhumbula sisakhula. Nakuvula ikolo, konje wasiphuzisana. Castor oil. I think namhla besiphuza castor oil, eh? I think namhla besiphuza castor oil, ne? Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngenceku yakhe. I think let us seal this word in prayer. Father, we're so thankful. Ukukhuluma kwakho akufani nokwabantu. We thank you, Heavenly Father, for reviving us, for restoring us. We thank you, Heavenly Father, for the word that transforms us to be better men and women. Amadoda namadodakazi afanele umbuso wezulu. Siyalibonga izwi lakho. Siyabonga inceke yakho isebenzisile. Sikhuluma ukuphila. Sikhuluma amandla phezukwakhe. Ukuphila kade. Living a good and healthy life so that he'll continue to feed the flock. Father, we thank you. We bless you for the word. And we receive it with a gladness of heart. Because we know that your word is able to transform each and every one of us. Izwi lakho linamandla okusiguqula nokusakha nokusenza amadodana namadodakazi afanele umbuso wezulu. We thank you this morning in the mighty name of Jesus. Bandla lonke lithi amen. Kulu, thank you so much. We feel honored. Yabo bakhuluma kubantu abarong lamazwi athi uNkulunkulu asigcinele wena. Amen. Naswasho kuwe swasho kumuntu right. uNkulunkulu asigcinele wena. I remember some of the words you spoke more than 20 years ago. Amanye bengikhumbuza wona. And we thank God ukuthi at the right time ulenzile ithuba lokuthi you come and speak the heart of God. Kunomhlabelelo to take me back to the place where I first received you. I want to pray with somebody or to take me back, dear Lord. Angadli sono, but
take me back. Uthi Davide uvusa umphefumulo wami. He restores. Funa umzalwane ozothi restore me Lord. Nakurestore akwakhiwa into entsha. Into ebuyiselwa to its original. Namhlanje, as we all stand up, I want us to take this opportunity. Blessings to you. Blessings to you. As we come to the throne and say, Ngibuyisele Nkosi. Ungahlali nabanye. Ngizocela siye nifakaze nami baseza ngaphambili. Athi uma efakaza athi nginga ukhohlwa umhlalo nxasa thola now ungiqinise Jesu wam ube uphi ngihlanze Shall we stand up as a church? Mangi Bethelu Sanginigela Mhlabelelo ngingawukhohlwa. I must not forget that day sasatholana nawe. Our God is the greatest restorer. Uyakwazi ukuthi abuyisele to that moment asibuyisele kuloyo mhla. Bazalwane njengoba nize ngaphambili nize to the greatest restorer. And he's going to restore you. Angifuna ukuyimosha lento. Mkhulu ngivumele ngikucele futhi uze la phambili. I want you on the strength of the anointing and the word that touched them. Ukuthi bese uyabakhulekela. Uma usubakhulekela then ngizocela abafowethu we just lay hands on them just to seal this word. Thank you, sir. Ake sigobe amakhanda. Msindisi wethu Jesu Kristu akekho noyedwa okwamlishiya ngaphandle. Oza kuwe uyasondela kakhulu kuye. Vuselela uthando lwabo lakuqala. Uyabayalaza abantwana bakho. Kungako beza ukuthi Nkosi ngiyabuyela endaweni yami. Ngiyabuyela la bengikhona khona. Babusise ubanika amandla. Isitha asinasabelo la. Isitha asina right yokuphazamisa izinqumo zabo. Nemizimba yabo iphile. Nako konke abakufisayo bakuthole. Ngwababuyele endaweni yakho. Babusise ngamunye ngamunye babe nokuthula nasemakhaya nasemsebenzini. Egameni lika Jesu Kristu sibonga ukuthi ubathethelele. Amen. Nkosi nibusise hambe ngokuthula.
Igazi lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Umzimba wetempele lakho. Ngcwele. Ngoba phezu kwalo mzimba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, umoya ingcwele veza ukunqoba manje egameni lakho ekunamandla. Amen. Thank you, sir. I just want to say bathandekayo, inkonzo yemthandazo iyaqhubeka. Amen. Siyakuthokozela kakhulu. We're using hybrid these days. It's just that ngiyabamisa abantu abasha ngiyazi ninayo idata. Kodwa siniboni idata yakhe ingapheleli ku TikTok. Asiniboni in our services. Siyanicela nje kakhulu. Sibona laba bakhona laba bahlali bakhona, but iningi lena siniboni. Bathandekayo inkonzo iyaqhubeka la 6 o'clock, iyaqhubeka la, iyaqhubeka ku Facebook, iyaqhubeka na ku WhatsApp group. Sicela ukuthi ingaziphele wena uhleli ku WhatsApp group. Siyanifuna nala on site. Amen. So ke 6 o'clock tomorrow. Siqale ngamandla bazalwane. Siqale so powerful. Inkonzo yethu ihamba ngamandla. Bathina bayi-attendile. We're even getting visitors during the week here. Manje bazokumangalela na ufika bakubona ujive. But mara musibe singekho naye part neviki. Amen. So ke ibani nathi phakathi neviki. We going Monday, Wednesday, Friday. And emva kwenkonzo sidla isidlo. Amen. We have committed every service. And thina ke sinenhlanhla sithandaza nabanye abazalwane edrobheni bathi abanqobi 5 o'clock. Siyakhuleka sidle isidlo nje on Friday sidle isidlo ekseni ngabo 5 between 5 and 6 sazodla isidlo nala. Uzongithola ngakuphi kuSathane? Awufaka awufasti awudli isidlo ulahlile nothando lwaqala umuntu nje. So ke because of intshumayelo isifundiso sana abengasi intshumayelo isifundiso ne sombiza nini futhi umkhulu. He'll come back by popular demand ne. Mkhulu nginabafundisi abaningi engihlala nabo sixoxa. But I don't bring anybody here. Khona omunye I drive ngiye kuye sihlale sixoxe. Sixoxe kamnandi. Athi ngizoza nini enkonzo ngithi ayitshela mina ngizoyobatshela. Angisho kusexoxeni indaba isexoxeni. Siyezwa la exoxweni. Manje ke we thank God for the grace ayibeke kuwe, and we really appreciate it and we honor it. So kokode emnyango wakho ngelinye ilanga. Amen. Siyabonga kakhulu angidlulisele ezazisweni ngendlela nje uNkulunkulu azosisiza ngayo. We thank God. Oh, Mshobane this time. The chief usher simshayeleni izandla. Aseleni wonke ama-usher izandla. They are good, eh? Nami ngiyafuna ukushuta naye. Siyabonga simshayele izandla sahlala phansi.
Hallelujah bazalwane. Ni right mus.